Wengenza ukuthi-ke nginibingelele, nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi Wati. Noma uqala ngale channel, qinisekisa ucindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiy'postayo kuyona-ke le channel. Njengoba kuqhubeka noma-ke i-FF namhlanje ibibambeka isithangami nabezindaba lapho iveze khona ukuthi ngeke kibe yingxenye kahulumeni-ke wobumbano ohlongweze i-ANC. Leli qembu likhaleke ngokungayinambithisisi indlela kube kusingathwe ngayo-ke izingxoxo nokubambisana futhi-ke bengavumelani nomengameli bazohoxa noma-ke bazohoxa uma-ke bengavumelani nomengameli bazohoxisa wonke-ke amakhansela abo ahola komasipala ukuhola noma-ke kuwo kukhongolose. Umholi waleli qembu umnumzane Julius Malema uthi-ke abasaba ukuzilwela futhi ngeke babe yingxenye yento-ke abangahambisani nayo. Bazoqhubeka-ke nokulwa ngoba-ke bayakwazi abakulayo nabakufunayo, abakwazi-ke ukusatshiswa ngezikhundla ezingathi 10. Uthi-ke ayikho-ke into abangavumelana noma-ke abangavumelana ngayo ne-DA engenayo-ke imigomo, kodwa kuphela sebebheke-ke iminyango abazoyithola ngalo hulumeni ohlongozayo. Uthi-ke abanankinga nokulwa-ke emaceleni bebambisene nomkhonto wesizwe bazowucathulisa ngoba-ke bona bafika kuqala-ke empini. Asihlangane lapha ku-comment section.